mina ngisangoma ngisangoma ongisangoma mina ngisangoma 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 mina ngisangoma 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 nginamathwasa ngisangoma ngisang mina ngisangoma ngisangoma mina ngugobelo mina ngugobela nginamathwasa ngugobelo mina ngugobela oh mina ngisangoma mina ngisangoma nginamathwasa ngisangoma sanibonani bakwethu kingdom lo boss oyibeliboco inkosi yogobela inkosi yothisha ngoba ngifundisa abantu umculo baze bacule kahle nabo njengami baziwe ezweni njengami bakwethu. I'm here to introduce ingcebo zasezweni enzaziyo eduze kwami neningazazi. Qala ngomtapowolwazi. Oh mina ngisangoma bisho wethu mina ngisangoma nginamathwasa ngisangoma mina ngugobela mina ngugobela mina ngisangoma ya bakwethu umtapowolwazi lo njoba nazi nalo ukuthi kade ngamthwasisa since saba khona ezweni njengoba umfana kithi nje omncane ngamthwasisa ezalwa wacula umaskandi wawulahla umaskandi wayi hip hop ngambuyisa ngesibhaqi kwi hip hop usumaskandi hip hop manje skandi pop usecula skandi pop. Yeah. Oh mina ngisangoma nginamathwasa ngisangoma bakwethu nginenye incebo la ngizoyi-introduce futhi esuka kwamaphumulo asishayile izandla izongena eqenjini woza wethu wo mina ngisangoma mina ngisangoma nginamathwasa mina ngisho wethu mina ngugobela nginamathwasa mina ngisangoma bakwethu ngila ngizo introduce futhi incebo la yaziwa ngendodana kaNuba namhlanje bezothatha ugcobo isukele kwamaphumulo yazofika la emzimkhulu asishayele izandla leyo ndawo suka kwamaphumulo yazofika kugobela ngoba mawugobela abantu bayakhambela ngisho noba besuka kuphi naye ngihambele ke lensizwe yasuka kwamaphumulo yazofika la eyaziwa ngobani indodana kaNuba. Manje ngizoyikhipha igama ngoba nayo ufuna ibe negama layo ezimele ngayo but eceleni kube nondodana kaNuba. Yeah. Ngizoyinikeza igama ngiyinikeze neyiwasho namhlanje ngizoyigcoba njengenkosi izophuma uphehlweni ngoba beyisasa uphehlweni manje nayo into yayizovela ithi qo nayihlola abantu ibe namathwasayo ibe yisangoma. Oh mina ngisangoma mina ngugobela. Ya bakwethu igama layo engizoyipha lona lenceko kuzoba uJusi. uJusi ebiliboco ngoba yena wehlisa into ezimnandi zasezweni njengoba nimazi ngoshuni wasezweni igama lakhe la namhlanje ngizomupha lona ezozimela ngawo uJusi indodana yakhe Nuba. Jusi amamaki indodana yakhe Nuba. Oh mina ngugobela mina ngugobela ngisangoma kusazoba mnandi ezweni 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 kusazoba mnandi ezweni
kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi onangujusi kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi nangumtapowolwazi kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi yisho wethu hayibo kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi ngiphethe ujusi ngapha kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi Mtapowolwazi ngapha kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi bakwethu asazokwanda namathwasa ami asezweni akuphelelanga la njengoba nazi nani ukuthi sengithwasise kakhulu bakhona namanye amathwasa amadala enginayo manazo ubani udoctor bani udokotela kodwa lo uchuma ngokudla bani dokuba wenyanga bango nje lenyanga udokotela lo uchuma ngokudla nje belibonco ngiyamkhohlwa babudokotela khona babudokotela bakuthi ithwasa lami naye niyabona na ukuthi ushaya ushunu lwasezweni lo baba uchuma ngokudla kakhulu uchuma ngebelibonco uchuma ngeyipahla ithwasa lami lelo bakwethu sizobele ngigcizelele nje naye lapho khona uyazi cha usehlulwa kuzobonga nje kodwa kusazoba mnandi esweni kusazoba mnandi mina ngisangoma mina ngugobela ibambe bakwethu bangaze bayintshontshe babudokotela ibambe